Sibingelele umhlaba wonke, sibingelele isizwe. Sibingelele umhlaba. Lo khulumayo ke udokotela u2 plus abanye bathi prof ade professor. Angikho ke lapho. Mina ngithi ngugogo logobile, umzimba unendleko, ngumqabuza nkukuzi namatshwele, ngumzimba unendleko, ngumaxoshwa imfene kwelakithi embodla. Makuthiwa gogo logobile, bathi utholakalaphi? Cha, ngila ejozini kwaMhlaba yalingana. Esigodini okuthiwa cha kusedanishini bakithi. Baningi abantu abazenza mina, baningi abantu abangithanda ngalendlela bazenze mina. Mfowethu, ayikho imali esifakelwa yona ebank. Dadewethu ayikho imali esifakelwa yona ebank. Siswama ayikho imali esifakelwa yona ebank. Into ebalekile ukuthi ubonane ebusweni udokotela nodokotela kuze uma ungasamtholi phela efonini udokotela njengami njengoba akulula phela ukuthi ungithole efonini, kodwa uyakwazi nje ukuthi ubuye uze la wangithola khona. Ayikho into eqhathayo lapha, ayikho into enzima ngoba uyazi ukuthi lo muntu no akashintsha indawo, utholakala la tholakala khona ejozini esigodini sasedanishini uqobo. Ungabuza ngisho imbuzi, ungabuza ngisho uphi. Mawuthi ufuna nje u2 plus umthakathi waziwayo, umthakathi ovumayo ukuthi yena ungumthakathi. Wakuzwapha ukuthi umuntu athi izipokwe emekhuluma nazo zimlalele ingoba zenziwa yimi phela izipokwe. Sanibonani, akube kuhle konke, kube kuhle lapho khona, kube kuhle la ngibukela khona. Yisi sigadla lesi sisekhona. Manje nje inkinga zabantu ziyaxaka ngoba ingakho ngithi nokukhuluma kwahlula iphoyisa ngoba left and right abantu bafuna usizo ngezinga eliphezulu bese kuphazamiseka isikhathi sefoni. Bazalwana abahle, dadewethu, mama, bhuti, la ukhona. Ngithi mina ake sisebenziseni ngempela isonto, ikakhulukazi nje olwesithathu. Olwesithathu ngiyakuthembisa siyazama ukulungisa izinhlelo left and right, ikhalo zabantu kuyazizwa dokotela sikuthole efonini. Right ke, ungaphuthelwa njalo ngolwesithathu. Hlala nami efonini from 3 early in the morning. From 3 early in the morning noma eyintatha kusa njalo ngo3. Ila suke sithatha khona imibuzo, ila suke sithatha khona abantu, ilaba suke abantu befuna ukukhuluma khona nami. Asilisebenziseni olwesithathu njalo esontweni, olwesithathu njalo esontweni. Ngiyanithembisa kokuhle ukuthi nami sengiyohlala nani njalo ngolwesithathu. Ngizwe ukuthi abantu bathini, ngizwe abantu ukuthi bafunani. Kuphela ke angiphinde ngicizelele ukuthi njengoba ngisigadla senyama umnikazi wezipokwe, umnikazi wemfihlakalo, ngithi mina ngiyacela asikamushi isikhathi ngoba akuwena wedwa umuntu ofisa ukukhuluma nami. Ngiyanicela sizwe sakithi, asingayidingi attention engale. Wena mawufonile noma ungabingelelanga, hlala phezu kodaba. Hlala phezu kodaba. Musukubingelela, hlala phezu kodaba. Ngolwesithathu nje siyobe sihlala phezu kodaba. Sizwe ukuthi uthini, siqede sidedele omunye ngoba siyabambisana. Umuntu ungumuntu ngabantu. Ngiyathandela ukona, ngani ngishilo ngathi ngumaxoshwa imfene kwelakithi, ngumzimba unendleko, umzimba nowakho unendleko. Awucabangi ukuthi ukhandle kangakanani uzofike lapha. Awubheka iminyaka yakho yokuphila usuka la ukhona uzobheke kumanje. Kunzima bakithi. Sisebenzele kwasemhlabeni. Awuqalume ngokwasezulwini ngoba sikwazi nabahambayo bayezulwini ababuyi basitshele. Ukuba bahamba baye ezulwini bayabuya basitshele, ngabe ngithi awunake kakhulu kwasezulwini ngathi kuyesabisa. Indaba la emhlabeni. La emhlabeni liyashisa libalele. La emhlabeni la kunenhlupheko khona. La emhlabeni la kufuna sifukuze khona singalahli ithemba. La emhlabeni la kufuna ngempela sibuyele empandeni. La emhlabeni la kufuna siqine khona. La emhlabeni la kufuna siphikisane khona nemimoya. Ngayithi into emoya. Ake siqapheleni lemoya. Kuyo yonke into yenzayo usisi, mama, bhuti, mhlonishwakazi. Ngithi mina ake siqapheleni lento emoya. Ake sikhulume nezidalwa zakubo kamama, sikhulume nezidalwa zakubo kababa. Ukhulume nesidalwa, ukhulume naso isidalwa sakuthi
uma kukuthi ukhona phela ngenzela izinto ongaze ngiye enyangeni. Uma ukuthi wena Dlozi uyasebenza kimi, sebenza phela engaze ngiye enyangeni. Uma ngiye enyangeni angiye ngoba ngiyolungisa izinto ezincane, hayi ukuthi ngiyele enyangeni ngiye sengize ngiyothatha izinto ezinzima. Unikhona nini? Hayibo, sikhanyisele nina bogogo namakhehla nanzalukazi, abasikhanyisele labo bantu la imvelaphi yethu ayibe kuphila kithi. Abasikhanyisele phela okhokho omkhulu. Omkhulu kamkhulu kakhokho, abasikhanyisele thina singawe weni kodwa sibe sazi kusazalwa ngabantu nabo abake baphila babona ukuthi kuyashisa, nabo abake baphila babona ukuthi kunesikhathi la omela khona amanzi. Asilungiseni isizwe madoda. Yebo kwakulomhlaba ngeke sikushintshe kunje, kunomona, kunenzondo, kunobuthakathi. Ingakho ngathi mina nama ngibe umthakathi uzophikisana nobuthakathi. Sesiyathatha manje izinto. Sinelungelo. Kodwa nina bantu bakithi asingaphikisani nathi ngoba lento amadlozi lezi zinto efike ehlule ukuphila laba bantu laba babuye bathi bawuba amadlozi amahle. Uyoba idlozi elihle kanjani uhlule ukuphila usaphila nawe? Sihlupheka nje kungenxa lezi zinto amadlozi ethu lawa angakhonanga ukuthi ayinele kahle the red carpet okufanele ukuthi thina sambe kuma sikhulu. Sisizukulwane nje thina sikasazi lutho. Kodwa phela ngisho la awami bangishiyele obholojo nje Nkosi yami ngiyaxolisa ningadina bogogo. Kodwa sizama ukuthi izinto abasilungisele nathi ke sesibonile sesifundile sesiyazi asilungise. Uma ukuthi iskompati yini lento? Iskompati ufudu. Uma kukuthi ufudu lolu yilo luzolungisa impilo yakho, thatha. Uma kuthi ufudu luzokwazi ukulekelela impilo yakho ezitheni zakho, thatha. Uma kuthi ufudu ilona liyokuvulela emabhizinisini, khohlwa umuntu, thatha wena. Uma kukuthi ufudu ilona eliyokuvulela iminyango engavulwa, thatha. Uma kukuthi ufudu ilona eliyokubeka ezingeni lempilo ofuna ukuthi onesifiso okade uzama ufuna ukuthi ufike kuloso. Kade uzama, hayi ngiyasaba mina, hayi ukuthi akwenzeki, hayi uma kukuthi ufudu lukuphila kwakho, thatha. Asijajani la emhlabeni. Ngeke ungitshela ukuthi kubhlungu ujajwa abantu sababantu ngoba kwabona labantu abakujajayo akanalutho, ulambile uyambona nje. Imboqo ulambile, weswele kodwa ukukhuluma uyajaja omunye umuntu. Akekho umuntu ongcono kunomunye umuntu. Singabantu siyalingana, singabantu siyefana. Kuphela indlela esibukana ngayo wena bese uyibona ngathi ungcono. Ukuba nemali akusho ukuthi ungcono. Into engcono ukuthi uyaphila. Njengoba uphila usengakwenza kwenzeke. Yingakho ngithi sizwe sakithi angeke kuze kuhlale kunje. Thatha wena. Qa. Ngikhathele ukuhlupheka, thatha. Qa. Ayi mina ngeke ngize ngiyithathe lezi zinto yinkololezwe, ngeke ngiyithathe lezi zinto, hayi lezi zinto kayisebenzi, ngeke ngiyithathe lezi zinto. Isikhathi sesingaka ngiphila nento. Abathathile bayokutshela yini ukuthi benza kanjani bona? Thatha. Thatha. Awungeke. Izongisuzela lento esisuza kunuka indlu yonke. Ifaka iperfume uzophumelela. Thatha wena. Ingane zami zothuka phela lento awuyibeki isinoma kanjani into osukuyithatha. Noma ngabe ufudu noma ngabe uphondo kodwa into uyalulekwa ngayo ukuze uthi mawenza into ube nebackup empilweni yokuthi iphumelele. 072 737 8514 072
07378514. Asifakelwa ke imali thina uza kithi ngqo kwaMhlaba Uyalingana eJozini, sikulapha ubuso nobuso, sibhekene uzokwazi ukuthi ubani dokotela wakho okulaphile, uzokwazi ukuthi uma ufikile noma usunenkinga uyalazi ikhaya la wangena khona wathatha ikhubalo wathola ummeli wemfihlakalo yempilo yakho. Sisebenzele kwasemhlabeni, okwasezulwini asimeni ngoba sikwazi. Manje ke angifuni umuntu ozositshela kakhulu bogogo nani makhehla asitshele ngokwangale ngathi usebuya khona yena. Sisebenzele ukuvikeleka, sisebenzele ukuphumelela, sisebenzele ukuba happy la emhlabeni. 0727378514. Asikhuluma njalo ngoLwesithathu early in the morning 3 o'clock. Asibingelele sihlale efonini. Siyakhuthaza bakithi udokotela othanda abantu, udokotela wabantu. Angeke ngisoze ngakhohlwa nguwe, angeke ngiphinde ngikhohlwe umuntu obaluleke njengawe, ngoba ngila emhlabeni ngithunyiwe ukuthi ngizosebenzela impilo zabantu, noma ngilisize la enidinga khona isintu, ngilisize la enidinga khona amandla, hayi la nidinga khona imagic. Manidinga imagic no la kufundelwa khona imagic, kodwa manifuna umuthi othi umuthi yimi ke la uzawuthola khona, ngoba ngumpande zomuthi zababa zashuqila ngugogo logobile saluka sempondo uvuma lovuma esizweni sandla sembele izulu nomhlaba. Umakhuluma kwenzeka udokotela u2+10. Abanye bathi professor ngithi no, ningangifake ingisini, mina ngingeni le ndaba yoprofessor, mina ngingumelaphi wendabuko otholakala kwaMhlaba Uyalingana. Inkinga siyazixazulula left and right zabantu, asikhethanga hlobo lomuntu thina ukuthi unenkinga yani, kodwa into esiyithandayo kubantu, abantu abamuse ukukholelwa kakhulu umuntu ozothi ayimfakela imali. Akumina loyo, mina ngifuna ukuthi sibonane amehlo namehlo, sihlale phansi sijule. Uma ngithi thatha nawe uthi thatha, uma ngithi thatha uthi sikompade sami, uma ngithi thatha uthi letha, uma ngithi thatha uthi tattoo. Uyayizwa tattoo, uyayizwa tattoo, ngoba asijajani thatha lento ayinabungozi, ukuphila kwakho, ukunqoba kwakho. Siphila ngaphansi kwemfihlo, imfihlo nawe la ukhona ikhona imfihlo, kwasemsebenzini wakho khona ikhona imfihlo, kwasekuhambeni kwakho ikhona imfihlo, kwasekuqhubeni kwakho imoto ikhona imfihlo. Ngizama ukuthi lamandla enginawo angikho ngcono, kodwa ke sisebenzeleni ukuphila kwethu kwala emhlabeni. Siyanthanda egameni elithi angeke uze kuhlale kunje. Ngiyatholakala njalo efonini ngoLwesithathu. Bantu bakithi, ithemba libulali, usengakwenza kwenzeke, angeke uze kuhlale kunje. Siyabonga.